Leli yiphupho lami. Lesi isikhathi sami nami sokuphakama. Kudala ngihlalele emuva ngibukela abanye bephakama. Nami sengingaphakama manje. Lesi siphiwo sami engazalwa ngisifumbethe. Ngaphuma naso esiswini sikamama. Washo isicelo wathi vuka ufeze amaphupho ngoba iphupho lohlale liyiphupho uma umnikazi esalele. Ngakho-ke manje sengiyaphaphama ngithabatha ezami izikhali engasisebenzisa ngifeza amaphupho. Nginesiphiwo sokubhala izinkondlo ngiphinde ngizihaye. Inkinga nje ngidinga umuntu ongangisiza osekhulile kule ndima ngifeze amaphupho nami ngikhuphuke. Leli yiphupho lami, yisiphiwo sami engazalwa ngisifumbethe. Kunini ngibhala mhlampe iminyaka esiyisikhombisa manje. Lokhu ngihlalele ekhoneni ngisaba ukuphumela obala ngiziveze ubumina. Iqiniso ngami ukuthi sonke lesikhathi bengizenyeza ngesiphiwo sami. Ngize ngavuswa ngothile ethi qhawe, kungani kanti wena ungafuni ukufana njengabanye osonkondlo? Ngoba phela izinkondlo uyazibhala, uyazihaya, kanti futhi zimnandi ziyaphilisa. Ngihluleke ukumphendula ngancamela ukuvuka ngifeza amaphupho. Yazi ukuncengwa ngesiphiwo sakho akuyona into enhle. Ukufihla esakho isiphiwo akuhlukile nje nokufihla isikhiye sempumelelo yakho. Ngoba sonke sazalwa sifumbethe okwethu okokuziphilisa. Lesi isikhathi sami sokuvuka nami ngifeza amaphupho. Ungahlali ulinde ukufika kwempumelelo. Impumelelo ungazakhela ngoba sonke sazalwa sifumbethe okokuziphilisa. Iqhawe lembongi. Salute.